أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام وقال تعالى في القرآن المجيد ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uyasitshela kwiQuran ukuthi ngempela inkolo phambi kwakhe ayamukelayo inkolo yokuzithoba, inkolo yeIslam, inkolo yokuzehlisa, inkolo yokwesaba yena yedwa. Kwelinye ivesi yeQuran Allah uthi loyo muntu loyo okhetha enye inkolo ngaphandle kwenkolo yeIslam, inkolo yokuzehlisa, inkolo yokuzithoba, inkolo yokuhlakanipha kokuqala okuwukumesaba umdali wethu umenzi wezinto zonke, leyo nkolo leyo angeke yamukeleke kuleyo muntu leyo. Ngelanga lokwahlulela leyo muntu loyo uyoba kanye nabantu labo abalahlekelwe. Iyini ke lenkolo yeIslam ehlale sikhuluma ngayo izikhathi eziningi kangaka? Islam isho ukuzehlisa, Islam isho ukuzithoba, Islam isho ukuzinikela ngokuphelele kwintando kaMdali kukho konke uMdali athi sikwenze. uMdali wathumela isithunywa sakhe unjengalwazi usolwazi injulabuchopho uMuhammad sallallahu alaihi wasallam ukuthi kube uye ozosibonisa ukuthi kuhanjwa kanjani kule ndlela le eqondile, kule ndlela le eya empumelelweni. Islam akuyona inkolo elethwe uMuhammad sallallahu alaihi wasallam yena yedwa kuphela, kodwa inkolo yazo zonke izithunywa zika Allah ezake zafika emhlabeni, ukusukela kuAdam ukuthula kube naye, uNoah ukuthula kube naye, uAbraham ukuthula kube naye, uIsaka ukuthula kube naye, uIshmayeli ukuthula kube naye, noJesu ukuthula kube naye, uMoses ukuthula kube naye, uAaron ukuthula kube naye. Baningi singabala singaqedi, there are about 124,000. Kodwa isithunywa sika Allah subhanahu wa ta'ala sokugcina umprofeti Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bonke labantu laba bebeyizithunywa zika Allah eziseqophelweni eliphezulu. Allah azithuma emhlabeni ukuthi zizobonisa abantu indlela yokuphila, indlela eqondile, indlela eya enjabulweni, indlela eya empumelelweni. Ngakho ke thina esizinikelayo ngaphansi kwalenkolo yokuzinikela, inkolo yokuzithoba, inkolo yokwesaba umdali, senza ngako konke okusemandleni ukuthi konke umdali athi sikwenze siyakwenza, even if thina kungasiniki imqondo. Konke umdali nomprofeti wakhe unjengalwazi usolwazi unjulabuchopho uMuhammad sallallahu alaihi wasallam abathi singakwenzi angeke size sikwenze, even if thina kusinikeza isense noma thina kusinikeza umqondo. Yonke indlela esiphila ngayo indlela esiyiboniswe yona unjengalwazi uMuhammad sallallahu alayhi wasallam. Obaba bethu nomama bethu nemindeni yethu nabantu esisebenza nabo nabantu esiphila nabo emphakathini sonke, uma ngabe sihamba ngalendlela le yeqiniso, indlela yokuzithoba umdali uthi ngiyohlala ngijabulile ngani, ngizonihlisela izibusiso nezinhlanhla, kugeleze umfula wothando ezindlini zenu, niphile kamnandi, niphile ngenjabulo, niphile ngokuthokoza, niphile ngokuthaba ngaso sonke isikhathi. Abantu ke kumele bazi ukuthi yini okumele bayenze ukuthi umdali wabo ehlale ejabulile. Umdali uthi illa alladhina amanu, bonke abantu balahlekile emhlabeni, innal insana lafi khusr, bonke abantu balahlekile emhlabeni ngaphandle kwalabo bantu labo abangamakholwa, wa amilu salihah, ababonakala ngokwenza izenzo ezinhle, watawasaw bil haqq, abahlala bebambelele eqinisweni ngaso sonke isikhathi, watawasaw bis sabr, abahlala bebekezela ngaso sonke isikhathi. Uma umdali ebavivinya ngezindlela eziningi umdali azobavivinya ngazo. Uma ngabe senze kanjalo umdali uthi nizophakama kakhulu, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, nina niphakeme kuzo zonke izizwe ezikhona emhlabeni. Ngani? Ta'muruna bil ma'ruf, ngoba nina nibizela abantu empumelelweni ekwenzeni izenzo ezinhle, wa tanhauna 'anil munkar, ninceda abantu noma nimisa abantu noma
nibonisa abantu ukuthi bayeke ukwenza izenzo ezimbi, watu'minuna billah, futhi niyakholelwa ku-Allah, niyakholelwa kumvela kuqala, niyakholelwa kumdala wey'nsuku, niyakholelwa kumveli nqangi, niyakholelwa kungikhona, niyakholelwa kumenzi wey'nto zonke oyahlala ekhona, nongafi, nongozeli, nongalali. Yiyo-ke leyo nto leyo eyenza ukuthi nina nihlale nijabulile ngaso sonke isikhathi. Ngempela umdali noma thina singamboni, kodwa kufanele simkholwe sengathi siyambona. Kodwa uma ngabe sazi ukuthi vele asimboni, sibe sinolwazi oluphelele, sikholele ukuthi noma thina singamboni kodwa yena uyasibona ngaso sonke isikhathi. Kukho konke thina esikwenzayo senza ngaso sonke isikhathi ukuthi senze izenzo ezinhle, ngoba siyazi ukuthi ngelinye ilanga sizokuhlulela ngokwemisebenzi yethu. Sikholelwe futhi ukuthi akekho umuntu ongacasha ebusweni bukaMdali noma emehlweni kaMdali lapho uMdali angeke asibone khona. Yingakho kufanele sihlale sesaba uMdali ngaso sonke isikhathi, noma ngabe sikuphi la sikhona, singamesabi uMdali kuphela phambi kwabantu abasaziyo nabantu esaziyo ukuthi uma ngabe besibonele bazosiceba. Kodwa noma ngabe ukuphi la ukhona, zama ngazo zonke isikhathi ukuthi uqoqe ulimi lwakho, uziqoqe nawe, uhlale uziphethe kahle ngaso sonke isikhathi. Uzoyibona imiphumelo yokwenza kwakho kahle. Islam indlela ephelele eqondile yempilo ekumele ukuthi abantu baphile ngayo emhlabeni, esibonisa indlela eya empumelelweni. Sengathi uMdali angahlala esibonisa indlela, asibonise indlela eqondile, asibonise indlela esikhipha ebumnyameni sisekhanyeni. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.